Chisa TS for life. Yeah, nenyoka nyoka. Hey, nenyoka nyoka. Yeah, ehle kumanje wonke amagenge ekasi siyakhula. Yonke into esenzayo. Shayile nantwana yami man, yes sis. Hey, speaker. Hey, kunjani ntwana yami? Eish, ngivukwa neliphupho lelibi kabi lana man, uright? Hayi kuhle ma uright, hayi. Nami ngidakubona, ngicabanga ngidahla ngayo le weekend le. Ngabe ngilapha emakhaya. Hayi, akulunge ma uright. Mina ngizithandela umaphini, yena ufuna imali. Awu mina ngizithandela umaphini, yangihlupha umaphini. Awu mina ngizithandela umaphini, yena ufuna imali. Awu mina ngizithandela umaphini, yangihlupha umaphini. Ufuna imali maphini, ngiyamfuna maphini. Ufuna imali maphini, ngiyamfuna maphini. Ufuna imali maphini, ngiyamfuna maphini. Yena bakithi. Awu, welcome home. Yabona nesesibuyile tintuli kukhathala. Ngigcinwe ngokushayela. Hayi wena le moto beyibanjwe ngimbe idle engadini. Manje seningishaya nalesikhwama senza ngisithimbi sokunginceda khona. Thando, Thando baba sikhwama, baba sikhwama. Ubonise bhuti wakho mama, lekelele bhuti wakho. Ha? Yebo wena ngisindoda yakho phela noma ngindoda. Kahle phela. Nangu umqandi wakho ukhuluma naye lapho ukuthathisa umntwana wena. Hawu, Yini lo inkinga yakho? akamhloniphi lo muntu mama. Hawu. Abantu uma kusho wenza akamhloniphi lo muntu. Mina yini lokhu kuthathisana? Kusho ukuthi kufuna ngitalele omunye umntwana. Ngade ngoba bakho sewangishiya emhlabeni ukuthi ngidawumisa njani. Akasendele ijuice lo muntu lona. Buka nje uhlala phansi. Senza usendele Hamba ijuice. sisi usendele ijuice. You Jala nje hlala phansi. Ekoti inkosi yami awende thina sisi. Ngapha qhatha ungenze nathi ikhwama maka ungentele thina. Ungenise ntombi. Yenta nothando usheshe make sisi shesha. Manje ungitshele mfana wami, wena Yeah. yini indzaba wahlala la eceleni kwami esikhundleni ngawulapha dude nemfati wakho. Aliyasona ngaliyamunya. Hayi wena. Kudeliswane, kudeliswane lapha. Ah, Kugile lo muntu mama. mina ngiyakhathala. Ekoti, Nje nalahlobo. ekoti awukuhlale lapha. Hamba hamba hamba. Hamba. Ma, kufuna nje kuhlala nalo muntu lona nje. Ezakhele phela wena mina indlu yakho angiyati ukuthi itawuthiwani. Buya godi buya buya. Ikhwama utathimikisi, tathimikisi. Ngiyabonga ntombami, angisabanzi babe. Angisabanzi asendeni bonini. Ngikhathalekile mina ngisafuna kulala lana nje. Hawu ye wena nika bhuti wakho. Uthuthele. Uyambona ke mama, uyambona? Yini inkinga yakho wena? Amanye bebasanda nje afike lana. Nika lo mphana ijuice wena. Kanti wena inkinga yakho yini? Nibangani nini ekahle hleni? Hayi. Iphi yona yakho ikomishi? Awukatimiseli ngekunatha nje namhlanje. Intombi lo mloni makamyekele. Hlala phasi ke sisusibukela angisawufuni kunatha. Ibone la celebrate uNkulunkulu usithwalile satofika lana. Eish, hayi, Cheers. siyabonga mama. Cheers. Uyakhumbula? Hayi, ngikhathele kangaka sekutheni. Asuka titori. Sekutheni nje ngisathi ngisalalela nayi juice iyabanza noma wawufuna inathe. Kaya kama ngiyakhumbula ukuthi sibuye ekuhambeni lothi ngiyamsebenzisa yonke imali. Hawu, wateka imali uthini Thulini? Wo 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 wo, imali yanini? Wena bengakhulumi nawe. Wo. Uma Okay. ngicela imali phela. Oh, sisi. Eish, mina phela sengikwate ngiyafa phela ngoba Manje manje ma. Sibuye ekuhambeni, sispend imali. Nyalo seyimali yekhempu futhi. Cha. Wo? Cha, cha Ntuli, ungayithathi kanjalo ngoba nawe ngikukhulise ngikwentela kanjalo. Kale make nangikhulile mina bengingasho ngifuna imali yekhempini. Benginentela Ntulini. Bote ngami vele ngisho mina Sumphikisa sisi ngakuniketa imali, ngakuniketa. Kodwa uthini wena? Ngoba naye indvodza yakhe iyagoloza ngikhule ngiyentela kanje naye. Hayi mali mina ngithi umnikele lo mntwana. Wo? Nawu. Ah, Angihambi uma shutha ngifuni phela. Kodwa wena uyangizina. Hayi mina niyangihlula. Ay wema Sogcwala ngo dangerous. Sogcwala ngo dangerous. Ezase Icon, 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 icon. Afro, saba kanje. Basha, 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 basha. Racket. Hamba kanjani la? Hayi kumnandi racket ikhambani. Hayi no, sharp mfana mdala manje. Hey. Ye mfana mdala manje ngishayile kimi manje. Oh, seyahamba ke isibani. Ngiyavaya manje hey lo intilikajele lento engihambako le. Ah, kunjalo vele nje kuba indoda racket. No, yes spirit. Ilana mina imali nayo. Imali lena kumele hambe nobhadala le stand le. Eh, Le stand lena nisibhadale nitawuphilisana ngaso as long mina ngisesangabuyi. Uma isidze lesikhathi engiyosihlala le. Oh, ah ngiyakuva, ngiyakuva. Itshele lo bhuti wakho la ukuthi ningayidlabhadisi le mali. Nibhadale le nto khona kuphila madoda. Uma ikuvula ngephandle nayi le mali. Oh. Yeah. Hayi. No, mina mfana omdala manayi. Itawubonana nemaja. Ungivayelise ilala lapha nalapha. Kulo mnakelo le. No, angibeke ma. Beki. Yeboni. Emanxosa amabhesi silapha. Uhleti lapha. Nani uhleti lapha kani? Imnandi. Hey, phela sekusebusika manje. Awusho ethando. Kodwa Zakhele ulibhekisephi phela ngoba ngimgcine ngimbona sishada ekuseni kodwa ngisambona ukuthi ubhekephi nyanga. Umali okude esikole. Hawu nawe akakutsheli. Angitshela nje mina. Ah, kodwa phela nine vele kude leni ngakusho manihlaleni bebhana. Yela fakuthi. Ukhona yini yena la sikolo wakho lapha? Yebo. Awumbithe sisi. Awumbithe sisi abuye la. Noma uthi ngimemele. Yela fakuthi. Ma, awuvele lapha ntombi. Hey, sisi ungahambi nale drink into ongathisa nasikolo wakho lapha. Hayi, sisaya. Yebo ma. Kunjani ntombi? Khona. Hey, yebo nina ilanga lonke alibonakali nibheke kuphi umfana wami yena? Ewu, angikamboni make, ngimgcina aphuma njalo akasho ukuthi uyaphi. Ah, nakho sisula ucedze koma. Ngoba phela solo ngiyamemetela khabe ngifuna ukumthuma lapha kananjani. Galansi fengwana. Ma. Manje hi sengidawuthini inombolo yakhe ngoba ngiyamfonela ngena ucingo ushile noma likhona la. Ngathi uhambe nabo ma. Eish, nayo ke inkinga. Ake umfonele uve ukuthi uyaphi. Ey, asozame wena ukuthi umfonele mfana msengivele ukuthi uthini umfonele wena ngoba kumbe mina phela inombolo takho letenu nini enhlale nishintsha nje inombolo ungathi uthi nishintsha ini masokisi yini. Hawu make. Hawu. Njalo nje. Kodwa nawe koti phela mina ngiyamangala sowuhlala ufake nje siketi njalo lo muntu uyambona nyalo awumazi nokuthi uyephi. Kumbe uyobona laba labo babomshiyangculu lapho ngoba bomshiyangculu bakhaya bafake amabhlukwana lamafishane uboke nawe sotibambe sisi ungatiyekeleli. Hayi ungatiyekeleli ntombi ukhululeke nje lapha kusase kawusangakuthathi lo muntu. Ukhululeke nje ntombi ngoba utathi mase kaphuma la uyakushiya ubona laba labagcoke leti letimfishane kwakuthatha phambi kwakubona ukuthi ufake tona le. Umkhombo. Come on, what do you do, my brother? I'm the operations guy. Okay. The two of them are the We make creative. things happen. That's why. I make things happen. They're the creatives in the company, and I run the background of the back of the background. Yeah. Sure. I spent. Hey Maggie, ngiyaphila unjani kunene? Ngiyaphila nami sisi. Ngiva bathi ubuyile. Nihambe njani ehambweni lenu? Hhayi kuhle-ke nangabe nahamba kahle. Phela hhayi nathi solo siyaya nje tinhlanganweni banginiketela lamabhuku la bathi ngibuke phela hhayi kuningi lekumele sikudzinge njengale mzaba tenhlangano emakhe. Sekuyacaka nje kuyacaka kwabele vele ugcine umbonile njengelunga vele sidaba nemhlangano nangemgcibelo. Awu kunene uthini manje kuhambe emasonto lamabili nje sekunetinkinga. Yho hhayi yona tilikhuni phela loyo uyashiwo. Lozindaba uthandze kabi nalele bamxosha khona enhlanganweni phela lenye bamxoshela kona lo. Kodwa na hhayi mawuthi makhelwane nenhlangano ngemgcibelo. Ngiyawuzama ukuthi ngifike ungakashayi lo mgcibelo ngoba nami phela bengithi ngizathi akufonela nje sikhulumisane kodwa lokho sokungifonele etimanzi. Hhayi bonga mina. Kodwa nje hhayi asesibone sawufika seyilungiseleni vale nhlalweni. Hhayi lo mfati lona uyasonela manje. Hhayi ngiyabonga ke makhelwane. Bye bye. Hhayi kulungile ke makhelwane sengitawubona ngawe na ufika. Oh. Hayi, dzaba tenhlangano. Hayi, angibeke libhuku tangomisa inhloko. You're my African queen. African queen. Sesi wanivalele endlini umuntu endlini. Ekhu. Uhlala endlini kunenjani? Uright. Awuvuki utongicocela. Awuyini. Khuluma nami noma yini ufuna ngisho. Angaphatheki kahle wena nami ngaphatheki kahle. Yini nje inkinga? Ngathi ngikhulile. Ukubona nini lo wena? Unothise nini? Wenya. Serious baby? Okay, but ngicela ngibeke into kanje. Ngicela ungamtsheli manje. Ungamtsheli nalo wena kwakho one time. Ngisakulungisa. Ngiyacela ungeke yebo. Ngiyangithembisa nje. Ngicela uma uthathe mina ngigeza. Ngigeza. Okay. Wenya. Manje, ngasukuphazamisa manje. Abasizi kakhulu manje. Ekho. Seyini manje zakhele ikona umsebenzi mani umatasa mani lapha. Ngithi phela bobakho lokwangishiya sengibuka le business yakho into besingathi ihlanganisa le kahle futhi. Eish, ngathi nenkinga lekhona manje manje. Bengicela mana ungigcwalise ma ufuna manje ngifuna ngigedele manje ngicela ungigedele. Ngikhuluma nawe wena. Maliyana. Vala la. Manje bengicela ukuthi ungithi ma uthi kahle. Mina uyasengana bo. Ye wena. Ngikhuluma namaka yini nawe? Hayibo, wena kusuke lokho mina ngizama imali kede nawe usuyayicela. Hayi ngiyakuvuma bo. Ewe, uhlukane nemphefumulo wami, nami namadoda akho efonini. Manje awungincede ngithethela mama. Mina niyangicaka ngoba ngathi sekube sengiphendula abantu. Senibhizi niyakwebhala nje ungathi nimakaya. Make ngikhanze wona ubhizi laba bafazi ngisuka ngemaqela kukhuluma. Angimathi ungenaphi lo. Niyangihlula shame kontuleni niyangihlula. Ngicela ungenzele. Umfakafa lamzele bakuweni niyangihlula nje. Seyini lokhala ngayo kahle nje. Cha kodwa into ngifuna ukudenda manje makelele. Ngingidingile. Cela ungithi nje ungidedele. Eyi, yazi lento lokhuluma ngayo lenye inkinga imali. Nanyalo kuhlanganisa imali lapha. Angazi lokho ngihambile ukuthi kwentekeni le bhizinisi yababo wakho la. Ngoba nawe ngakise esikoleni sakuhlula sikole. Ubhizi ugijima nebangani uyaphasi phezulu nyalo ukuthini ngondlana nawe ngiphinde ngondle nemfati wakho. Nyalo ufuna emasenti kimi ngiwathathele. Oh, mara manje anothando niyamnika nakacela imali noma sengimi namhla seningibalisela ngamfati wami ehlala lana kodwa licela uthando ukuqala imali engakhe ucela imali yani uyayithola ngoma sekungimi sekunetinkinga. Cha kodwa nami mfana wami uyinhlulo wena. Uyinhlulo nje bantwaneni bami bengibatheni uyinhlulo. Phela unasomzala wena. Ngawe uyadenta taba ukuthi wena njani lona sosemncane umfana. Sikolo nalamakhempu ngifuna athuthuka angafani nawe. Sikolo lamadoda mama. Uwabonephi manje wambona ethi indoda lokwayibona la. Ningamathi ngingasinwa la khaya into. Ntuli nawe uhambe uyozama impilo somzala mongaka hamba uzama impilo. Hamba. Ngathi uyozama impilo uma uzohambe ngokuganga. Hambe emsebentini ubanga wani hambe emsebentini. Umsebenzi ofuna uye khona ngoba sikolo sakuhlula. Nawe ungakunika nalifa lababo wakho ngithiyenda. Uyangibona mina sengigugile. Angisakhoni nekubona nakahle. Hayi nankinga ngoba ngisho akucela mina ngisho kanjani nangisaba. Ah, ngeke ngibone sentuli ngeke ngibone mama. Ngondla wena ngondla umfati wakho. Phela kusasa sento ngifuna lokunye. Ticalelo nje ngifune la kimi ticalelo tenu ngemfati wakho. Kusasa lo lokusako la udova uthi unemfana imfana ufuna mina. Ngede ngakwazi naleti gange ngoba awusahlali nalapha ekhaya wena. Ngikuphi lo ndaba leka khona? Hamba hamba Mdulini hamba uyozama nje. Wena. Hamba Mdulini kude la ngingakusita ngakho. Hawu. Hey. Hey. Ngoba nje ngithi la. My love says sihlangane marenkeni. My love says sihlangane marenkeni. Ngizofike. Isikhathi sihambe kanje. Awu mavula kuvaliwe isithandwa sami sangempela. Yimi nawe baba basazosha. Yimi nawe baba siyabangena. Oh. Ey, awuthi ngifuna lo mziki manje. Nós temos tudo Okay, wa. Hamba kanjani mntakababa? Hayi ngikhona mani mfana ngilamzini ngikuphi wena? Manje lalela phela ngifuna ukuthi utongihlola mani. No wasibhizi mana ungihlole kunento lengisafuna ukuthi siyikhulume mani le nto ngifuna siyiplane mani kube mfana. Ya ngihlole noma nini ngikhona mina ngihlala la khaya. Okay. Hayi kudingeka phela kanti ngibabona ngawo ngithola la khaya. Hamba. What's up? Hey. Yeah. Yebo, wena njani? Yeah, yona. Hey, sini speaking. Awu friend boy. Hey mfana mana ngisakwazi kana la. Hayi ungafi ngikhona mina. Ukhona. Sathi boy. Yeah. Ya, hey. Situnge nje kuphela hey ndoda. Hey. Angisakwati kuseni. Ah mina mfana sengakuhlalela nje la ndlini. Sengenda njani phela ngoba hey namabhikiza wami phela ugcina vayile vele. Ah manje vele mfana. Ungasala kanje man. Angihlali nje ngibuke nama. Wasala usishimane. Ya. Bye. Fana manje. Manje kanti urocket wakho ngoba phela ushila ngerocket lakho la. Indoda racket elivayile phela libuyele esipanini bhuti. Yey. Oh. Ngishiye nemali engakanani indoda 50K and ngicabanga ulibhekisela phansi phela. Hey wena 50K. Ya 50K ndoda. Ngithiwe inyama. Ondoda. Yela. Hey, uthini wena 50 bakushela 50K racket mfana. Ah mfana lali ucabanga ngani lengako? Eish hayi mfana umuntu wena ke manje. Eish ngingani yana nje. Asengikukhiphe phela boys sithi nje. Phela vele mfana ngatile. Sithi nje qaqabo. Sithi nje. Okay, ngithola okuncane lapha boy. Okay. Hlala la uyahlala la ngithola okuncane mina. Hlala la. Awulipopile mfana. Awuyangathi mfana nawe dinvo tami lezi. Ah mfana awubambile mfana. Hey. But nje angithathele encane vele sitafike. Hey yazi Sithi nje mabili mathathu. thola ithunyana hey mfana. Ngagcina nini phela? Ah mfana mina ngikhona mfana nje. Hey. Sengiko nje. Ah mfana. Ngingabonani. Uyindoda mfana. Angiyindoda. Awuyindoda. Hey. Hayi asivoke mfana ngoba vele hey. Ayo khona sitamthola yini? Usekhona yini? Awu mfana thola buhlayile. Buhlayile. Ah mfana ngiyakuva. Oh la la, oh la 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 la. Awuvuka wetshona. Awuvuka tshona. Hey. Ninjani ekhaya? Hawu siyavuka makhelwane, hayi sengibeka phasi. Hey, makhelwane kubi mani. Hey, kulima nilime kangaka. Hawu kuzama nje makhelwane. Hawu, Kude kubi nje, lokuhlula vuka phasi. Hey, nami makhelwane lokho angisenemandlana. Yangilaya ikhumbi yangiwisa libholo laba ngaka umthwalo. Hawu nathi sibonga yena umdali sesijulile. Hawu sivelana nani makhelwane. Eish. Hawu siyavelana nani. Hey, hey makhelwane ngithi phela ngide lapha. Ngoba phela sasikhulumile lapha ecingweni ukuthi utawufika utokuhlola. Manje kuqhubekani enhlanganweni? Ngoba phela ngiyakuva ukuthi isihlabahlosi sizabatayi namabhalane phela lozindaba. Makhelwane ngiyahleka nje ngoba nazi ngoba kuyashiwa. Eh, Makhelwane siphelile emhlanganweni. uthini wena? Siphelile. Kwentekani wotanato, wotanato. Kunjani? Eh, Uphuthisa vele tinto takhe. yewe. Bebeyikhumbula leya nhlangano yabo leya. Waxoshwa. Acoshelwa kona lokho. Lokwe kwathi kulungiselela indzaba yakhisimusi. Kwahamba edolobheni banjwa amabhalane. Hawu wabuya umuntu igrosa igcwele emabhara. Kusekude nje abantu sibanetisane phela. Makhelwane siphelile kuloya mfana. Umakhelwane sesehlele lapha emfuleni kuyashisa leli langa. Hey, Sakiteka kahle. Kona phela usho kahle nje ungibona ngikhathela ngikhalukile. Phela ngiyakutshela inemakhelwane ukuthi inkomo yami ilahlekile. Hayi bo. Ngisho le nkunzi mina lena bathi nyalo ile konduna yithini. Vele ngayithenga kaSibusi. Hawu Nkosi yami makhelwane. Kungako nje ngingena emabhuze ngifile kukhathala makhelwane. Awuthi ngihlale phansi nemakhelwane. Hey, khathele makhelwane. Hayi ngisho ukuthi ke titasicedza sicedze makhelwane. Hayi titasicedza. Ungehleki leyo makhelwane. Phela ngikufonela lela langa nje. Ngifuna ukukutshela wona. Bengiphethe amabhuku. Ngifuna ukukutshela vele ukuthi siphelile. Bengibuka nje lela langa. Angathi into esayithini le. Hayi wena mane, hey endzaba la kuyangishisisa nalokuhlala phansi. Phela lo mfati loyo ufuna nje simkhiphe lokusa. Kule weekend yona le sihambe siye enhlangano. Ledolobha lakithi ngoba phela enhlangano kungcono ngoba ngamanzini labantu bebesebenta kancane. Lese lenhlangano ebhange. Siyofuna titatimende. Tibonakala ngato labo. Uyatshela ukhuluma imvo usemuva wena ngivele ngabona. Uthini manje? Usemuva. Ngikhuluma ukuthi ngemgcibelo la angithi ngithe siyohlangana ngemgcibelo. Vele siyofuna wona leti mphepha vele kuthithiwe ama-bank statement ayofika ngalo mgcibelo. Hawu Sasibuka makhelwane ukuthi imali kuyamphelela ihamba kusa. kahle. Ah kuyamphelela kusa lo makhelwane kuyamphelela ngiyakutshela makhelwane kuyamphelela Awu, kusa. akuthi nani nihamba nincoma abantu labakutsisako. Ngikhona mina makhelwane Hawu makhelwane, hawu makhelwane. Nawe uyafana mosinaye. Hawu kancane sewuthini manje? Hawu makhelwane, Kancane. wena makhelwane luma uphuphuthe wena. Hawu makhelwane nguwe lo Mina nje. nje ngathi ningumjingiso naye. Keda ngikancane ngimazi. Yabona mfati loya? Hawu ngeke ngikhona. Hayi makhelwane, kodwa hayi makhelwane kulokulandzelako Bathi njengoba nyalo kuyaphela. sesilungisa. Sesita ngiyakubona Kuyamphelela. Ubatshele nebangani bakho ukuthi bancome mina. Laba Awuzama makhelwane. Hawu makhelwane sapho ukuthi hevuta sisesihle naso lesipinathi. Hey. Makhelwane ngiyakwazi nje ukuchaza. Hawu makhelwane kanjani nje makhelwane. Manje nje singivuse lelo likhasa nje la. Awuthini kuphele mathashwana. Awuthi Makhelwane, tawukha kakhulu. Hawu makhelwane. Ngiyakukhelela. Ngena. Hawu, Squeeze. Njani? Ngiyaphila baba njani? Ngiyaphila. Manje wafuna na? Hayi. Akuseni lo bhuti wakho. Wenteni le nto okhuluma naye mina? Hawu, ungakhuluma yini nje wena naye ngoba nihlala nilo? Hayi, suke nje sibanga imali kuphela. Nani le nto yenu mina ayingiphathi. Hayi, sidekele uma ungaphuma naye kuqala. Ayeke kupha yena. Hayi kona. Inkinga nje lengeke ngikutshele tona kona ngoba wena phela usasemncane kona. Bekuya ngami nje ngabe ngiyajika ngathi ngingajika ngibuyele nje kule sigaba lokuyiso wena. Kodwa into iyabuyisela emuva kona. Hayi, sithanda sinekise nje. Yani kona ngathi Sengajani nje ngoba sekulungile. Hawu uqinisile kona ibambe nje kanjalo ungajaki lutho. Bahlala ekhaya lebakho nje mina. Ngathi ngikubona nje angisathandi. Into wasini. Manje yini inkinga? Ah. Hayi kona sasemncane njengoba bengisho. Angeke ngikhona ukukutshela kodwa nje wena nje ngicela ukuthi ubambelele la ukhona ufunde unake isikolo ungajakeli bafana. Eyi bafana batakudlala ngoma ifana tokuchapata kuchapata cetha kulahlele le. Hayi, ngiyakuva ke kona. Ngabe usebente kabi uma ungenta njalo. Original, eh. Ithi msakaba lesi, ithi msakaba lesi, msamuhle, ha. Isigubhu sakaba lesi, isigubhu sakaba lesi, isigubhu sakalo, ha. Umdlalo kaba lo, umdlalo kaba lo, umdlalo wabo clever, ha. Isigubhu sakaba lesi, ithi msakaba lesi, mzamolo, ha. Amadayisi akaba lawo, amadayisi akaba lawo, mzamolo, ha. Ubani umakhonya la, ubani umaponya la, hey. Amen, batha, emsila wempisi, yabona balele man, umsila wempisi. Hayi umuntu watihlulile ngalokuhlala la emakhaya. Wathi sengihambe-ke ngiyogubha lo mthoyi wabo ngoba ngadinga ukuthi kade mthoyi yini ngoba nje kufanele kuqaphe igcangana. Hawu, sekunendoda. Ile mali. Mfethu. Ile mali. Azethi mfethu. Four, ile mali. Okay manje into nikhomba manje. Manje. Kuyafa kuhamba. Yo. Ngizame ukulifonela hayi. Ufuna ukuphila lo mjito wakhe. Hallelujah. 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 Mfethu, ngiyacela mfethu, ngicela ngibulale mfethu, ngiyacela mfethu. Ngiyacela mfethu, ngicela ngibulale. Usekwena. Ngiyacela mfethu. Ngiyacela please. Ngicela ngangaphi mina? Apha mfethu, Ngicela ngangaphi? ngiyacela. Yethula mani. Thula. Bwana wokusomandla igama lakho Wena ufinyelela lapho ngeke ngikwazi ukufinyelela khona lapho kuvule wena ngekho ngavala kanti lapho kuvale wena ngekho ngavula ufanele ukubongwa Somandla udumo nezibongo singezakho siyakudumisa Baba wethu ufanele ukubongwa ufanele izibongo zonke. Haleluya, haleluya. Hey. Bani? Hey, kade bebhekile. Siyamuka kandoda. Hey, ndoda. Hey, hamba njani? Hey, ku-right, hey, kade sadinga. Eh, satani ma. Yo. Hey, tindzaba temsebenzi mandoda emadvodza man. Hey, sibambekile man. Hey, buka phela kadze ngakugcina. Buka ngiyafika nje kuthandi lana ngithi ngiyokuhlola. Ngikhanza ukuthi kawukho la khaya. Bengiva ngenziwa bathi ukhona mara angikwazi. Ah, bengikhona mane bengijike edrobheni ngoba ngineliviki nemali anganyana ngikhona la makhaya. Hey, kanti wefika. Hey, tinkinga man jalami man. Hey. Lo mfana wakithi lomncane lona Spikiri man. Sengineliviki lonke ngifikile lana hey. Angathi ngisubhekephi ngoba ifoni yakhe ngike ngamshayela ikhona la ndlini wayishiya. Angathi ke lokuthi ngabe kuhambani ngayo. Hawu, liviki lonke. Ngicakekile man, angathi noma uhambe nale mali ebesiyishiyelwe ngumnakethu lomzala akhala bemgeza. Noma ubhekephi angathi kwendekeni. Manje wena wavula njani lana? Wamkhanza noma kwentekalani? Ngakhanza ifoni umnyango nje wangakakhiya kwavaliwe nje kukhomba ukuthi hayi bekakhona kulawo malanga. Hey wena, phela leti khathi letinhle mngani. Hey, ikhathi telikhetho leli. Hayibo. Usho ukuthi ngabe ikhona inkinga lekhona ngoba kuthi khathi telikhetho njengalomfana. Bangamsonza sekhathi letimbi inyanga. Nyalo ufuna uqophelele umuntu alahleka 2 3 days ufuna usukume phasi. Ya uqinisile. But ke ngingakusida. Lendoda khuluma man, konakele la ngakimi ngisite man, ngingabhekaphi la ngalishonile. Hey, kunenyanga lengiyadiko mina ngala ngakithi. Bathi ngugobisa iphundu. Khombisa ifoni. Akakusede uyashaya amathambo lo yababelungu. Usho njalo? Ye, ungasitakala kuye. Utafika kutshele ukuthi noma bamsonsile noma wathatha imali nje wabaleka nayo. Emnethu ngisite mani, ngisite ngixakekile mani, ngisite kuphi mani. Kepha ngingakunika le nombolo yakhe lo. Hayi mnike mngani wami, mnike kuphi mani. 76. Kamla, why are you here? 76 33. Yebo. 17. 17. 57. What could I have done, Lucky? 57. Hawu ngiyakutshela. You just ran away. Hayi ndamsinza, hey, ndamsinza sengithola indlela ukuthi ngabe udliwa yini umfana wami. Yendoda, usathi usatamthinta lo muntu umthinze nyalo. Uqinisile mngani wami. Angisuke ngiphuthisa sengivele ngimshayele. Hey, babe Maseko. Njani Nkobe sikhona? Hey, nginenkinga mani lana mani. Mina ngingumhlukulu wamagagula mani. La ihlala kahle mani, angathi nginenkinga lenginayo mani, ngitawuvela lapho ngakuwe mani. Kunelijale lishilo ukuthi uyasidana mani. Nge-weekend mani ngingakuthola nekhaya. Cha kuhle manginjalo, hhayi ngiyakuhlola-ke ngawo umgcibelo. Hayi ngiyabonga baba. Hayi no ngiyamthola lo mnumzane, hayi uthi ukhona ekhaya. Hayi, sekungcono-ke nasomtholile leja. Sewutawusitakala. Hayi mhlawumbe ngitawusitakala eyi. Ya, nami bengendlula mani ngithi no asenkuhlole khona la ngiphuthuma khona mani. Hayi, akube kuhle manginjalo mngani, mayibongile mani. Hayi angibonge, bengingasithwa ngubani ngaphandle kwakho. Hey, sala ngithi shavu mani la. Engihamba sawumphuthuma. Hayi akukhiphe nandvosi yemadvodza, hayi emadvodza akuya kanjalo. Come on. Ngeke ndoda. Njani njalo? Hayi sibona ngeke. Ulo muso wamagagula. Angimempela. Ngicela ngibogcina ngibutana igama nje mina. Ibe incane. Ngiphethe lesikho. Ngiphethe konke lokhu sinakile ngomsebenzi. Akuthi iminyaka ndoda sibe nedlozini sikhulu. Sesibonga. Ndoda amadoda. Khanyisa kuqala ndoda safuna kuqhubeka nomsebenzi. Angisubambelela nzamani. Ngihlale etukweni. Eyi ndoda usho ukuthi manje into akhanyisa tonke inqathathu. Awukhanyise ndoda la, awukhanyise ndoda khona sicethu manje. Awasembona nje ukuthi indlela ithini. Sokulele ekhaya. Ndoda sekulungile ndoda futhi asiqale umsebenzi ndoda, asiqale umsebenzi. Kunjalo ngamani, kunjalo ngamani. Khuluma nabo, khuluma nabo. Makhosi. Nje khuluma nje, khuluma nabo, khuluma nabo balalele. Makhosi amakhulu, makhosi amakhulu. Eyi, ngani. Izinyawo yami umfana wenyama. Ayibona ithambo lelo. Kunjalo makhosi. Eyi mfana wakho wena wasaya wabheka emhlabeni. Awu! Kusho yini manje? Yabo le manje. Makhosi. Yokume kanje. Ngiyabona makhosi. Umfana la ufile ngendaba yemali. Imali bamuthi imali umfana bamthatha bambulala. Ngabe into kanjani lenkinga makhosi? Isuka ngani kahle kahle? Isuka ngemali ndodana, isuka ngemali ndodana, isuka ngemali. Imali leyo batayifuna labafana bathatha yena bathatha bambulala. Bafana abaningi makhosi mani. Lana labathathela umfana bambulala, bambulalela ngemali. Makhosi. Makhosi amakhulu yathi sengidumala kakhulu ngekuva indzaba yalo mfana. Umnakwethu Spikiri ukuthi akasekho emhlabeni. Manje bongangisita yini ukuthi phela umane ungibeke esikhombeni nje ngathi emagama labafana labambulele ukuthi ngabe bobani labagama kangaka. Ndodana, eyi akusekho emthethweni lokho ndodana, sesawubosha ningabosha nangafika ligama labo labafana. Indlela engakusita ngayo ndodana ukuthi-ke ngikunemuthi. Lokhu tawukhona ukuthi bathembete kibo labafana kuwe batawukhulisa tababona ukuthi ngibona-ke laba labanonjani. Kunjalo makhosi, ngingajabula kakhulu nawangisita ngaloko ngoba nami ngiyafuna ukuphinzisela leli jala leli khalasalwa ngezivaleke kimi njengabhuti wami lomncane nkosi yami. Hayi ndodana, tawulunga ndodana batathembeta kuwe. Lengitakunika wona tabaveta ndodana, tabaveta kibo kuwe. Akusita ndodana. Ndodana sebesibhala ngikuphathele sona. Awunako kubona. Makhosi. Ndodana tawulunga ndodana, tawulunga ndodana. Akulungi, akulungi, akukhanye makhosi. Agame kakhulu laba bantu. Akukhanye, bayisusile into labangeke bayimele. Atawuvela kubo atawuxolisa ngaloko konke labakwenzile. La batawuhamba khona kude batawusitakala ngaphandle kokuthi babuye kubo batawuxolisa. Kunjalo, kufuneka bathule ngalaba kwendile ngakusasa. Kodwa babona ndodana, umfana ke lona labambulele, lo mfana kimi, lo mfana kimi. Yena utabahlupha, yena utabahlupha-ke ndodana wena. Utabahlupha ngamaphupho. Akube njalo, bawuvule kakhulu umoya wami. Bahlupha ndodana, bazokhala bazofika kubo. Mntwana umuthi nawo. Umuthi lona utawuhlanganisa uhambe endlini la ulala khona. Ngakho lapha nalo mfana. Lapho lo muthi lona tawuthe nguloyo tawenta ukuthi labafana bangaphumuli. Makhosi amakhulu. Ndodana lesikibha lesi sitawusala kimi lesi. Kunjalo makhosi. Taze batholakala ke abafana sosilakini. Hawu kungaba kuhle kakhulu makhosi mamdala. Ndodana-ke. Ngalobola kwendodana hlabela kanje utamnika nje inkulungwane 32. Lelenye imali yagcina setholakale labafana labente lento lomfana. Makhosi amakhulu. Anakho makhosi. Ngajabula kakhulu makhosi nakungaba njalo makhosi. Thatha wena umthiwe walamfana wami. Hambe naye ungabuyishe emuva la ufuna labaleka. Ah, basavalelisa mngani. Kahle kahle hayi ukuthi usibona sendaweni ufuna kubona mina kusendaweni kanjani. Manje ngiphathele nawo manje. Eh. Ngiqhamuka ngala edolobheni. Hawu yena bakithi. Eh wena bonga ukuthi ngitene netinto ile ngibuthi imali. Hawu siyabonga Nthulile. Hayi. Hayi ndawo kupheka manje. Ngizakuphatha spinach namhla asigcina nini eish. Uyabona ke bothi ngiyakubulala Zakhe angikubulali. Hawu ma. Ngangikwakho abona manje. Oh hayi. Ngangingakubulali mina. Wena nothanda ukupheka lespinach usifake enyanyeni kahle usipheka. Awusebenzile. Uwatholaphi amatoho? Hayi ma amatoho khona la. Noma ngakubulala wena. Bani? No. Hayibo, wabulala mina. Hayibo, uyaphi manje? Zakhele. Ungenwa yini lona kodwa? Bantu bangenwa amadloti. Yinje lemngenako. Mina ngisadi ukuthi seyini inkinga yakhe. Ngoba uyamuva uthi wambulala, ubulala abantu sisi wakhe. Sawubulala Thando, uyasho phela ukuthi wambulala. Hayi, uyangigulela impela, uyangigulela. Hayi, nangavele nje ngabona. Zakhele, buya manje njani? Zakhele. Zakhele, make. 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 Yini Zakhele, uphumile esibalethini. Hayi wena kwene njani? Nginayo ukuthi kwenze njani? Hayi bo. Uphi manje? Uphumile ma, kubalekile. Hayi bo, sesifukani. Zakhele. Uphi kani? Uphi? Kwene njani kane bo? Kwene njani? Yini le yenzekako? Mama, manje mina silele lana. Ngisavuka ngibona umuntu uyachwisha ngathi kwenze njani? Manje njalo sowuyephi nje kubalekile. Eh, ubalekile. Sisi mani, hey, hata umuntu mina uyangihlupha nakwenje njani lapha khona. Vele uyahlala. Ncese problem ncese. Seyini le nkinga yakhe? Mama, mina ngathi nje ukuthi kwenze njani? Ncese sisi ungakhali mani ncese mani. Nini nimsuka ngani lezo? Angimathi nje sekuningi mama. Sekuningi ngani sekwendekeni? Khuluma kwendekeni Nkosi. Kwendekeni. Mina ngikhulelwe mama. Manje angisathi nje ukuthi sengizakwenza njani masekwenzeka kanje. Maja, umhlolo ufana naye. Uma ngiphinde izinyanga letimbili nje. Hayi sisibeketela mfana mina ngiyawuzama ukuthi ngikhulume naye kusasa uyeva. Bakuze beketela sisi uyeva. Hayi beketela mfana beketela ngizokhuluma naye kusasa uyeva. Yi umfana uyangihlula mani uyangihlula. Awuhambe ulenze manje thina nothando semnathisa. Hey, hayi thina ukhunti indodana mfana nawe. Hayi ngizokhuluma naye kusasa noma sosuka amadimoni. Hayi kukhuni impela sokuthandaza enkosi. Kumbe kutawulunga sithandaze ngokungakhali sisi asithandaze. Kodwa sona soqhubeka. Babelolungeko lonamandla, siyabonga Nkosi. Isandla siyakukhombatha sikufudumeze, uzwe imizwa. Afike ngegama likaJesu, siyathandaza kakhulu namandla. Sibuye sikwenze lula, sikufake ushevu uphele wonke umndeni. Amen. Sekuyisikhathi eside.